Angibingelele kubabukeli nakubalandeli bakwaSIYAVIVA TV1 enhla nasezansi umhlaba wonke nezingalo zonke. Babukeli nabalandeli bakadokotela ngokuyalezela, ngithi ngiyanibingelela nani kusiyami kakhulu, ngisanifisela okuhle njengoba ngihlale ngimfisela. Ngomhlaka 9 nangomhlaka 10 ispecialist sisekhona la kwaDlamini osizweni Newcastle 7334. Abesifazane ke kuyoba 1.5, abesilisa kuba ngu-2000. Kusenzeka yonke into ongayicabanga nayo, yonke into othi wena uyayifisa nayo, yonke nje into ofisa ukuyibuza udokotela ngalelo langa. Uyobe nesikhathi sonke sakho, ngibe nginesikhathi sonke. Konke mangithi konke ayimini konke bafowethu. Yazi mangithi konke, hayi phela bangizwa bakithi abanye. Yazi bangizwa mangithi nje konke. Mangabe ngithi konke ayimini konke. Konke kuzobe kwenzeka, kobe kutholakala, kobe kuphuma ngalawo manani. Or whether ufuna umshado, ufuna ini, ufuna hayi man bafowethu, mase ngithe konke sengibale konke phela kobe kutholakala. Ngomhlaka 9 and 10 la kwaDlamini 7334 osizweni Newcastle kudokotela ngokuyalezela. Yimi ngedwa nje phela osekhona nosenesibindi sokuthi konke. Mangithi konke ayimiyangizwa bafowethu. Ngomhlaka 9 and 10 especially sisekhona babukeli bakwaSIYAVIVA TV. Abangeke ukufika ngibafisela nje uChristmas omuhle, bafisela konke okuhle. Abangeke ukuphumelela ngibafisela konke okuhle ngoba ngiyazi nabo babe befisa ukubala ngalelo la. Nginombolo 0732196664. uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke emakhaya.